Kucelwa bonke abazobe bethengele oshokolate ngeValentines ukuba bahlephelela abanye, kanti ngowesilisa onesitombe ezingaphezu kweyodwa unelungelo lokungathengeli umuntu iValentines gift. Izindaba zokubumbana kwehora lesihlanu ntambama uyifundela uSimphiwe wakandwandwe sawubona mlaleli. Bonke abesifazana abajolayo abazobe bethengele oshokolate amasoka abo bacela ukuba bahlephelele laba abangajoli ngoba nabo abasicelelanga ukungabi namadoda. Bacelwa futhi nokuthi behlise izinga lokuphosta lezi zinto abazobe bethengelwe zona beye kukhalisa abanye. Kuthiwa okungenani kunokuthi umuntu eposte lezi zinto azithengeliwe, ngcono iposte leyo ndoda egilizimanga ukuze namanye amantombazane ibone kahle ekwazi futhi nokubongela loyo osuke esenhlanhleni. Masihlabela phambili sinethulela udaba luthi owesilisa ozinentombi ezingaphezu kweyodwa unelungelo lokungathengeli neyodwa iValentines gift. Kunalokho-ke kube yize ezithengela yena ngoba phela umfana wabantu usuke sezobathathaphi o-500 ababili, ngcono bona laba ababili behlanganisa u-500 owodwa bethengele isoka labo. Labo-ke abanezintombi ezizodwa abathithizayo abangaphuzi utshwala abangabhemi balungile-ke bathenga izimbali opopayi kanye nabo-ke oshokolate bengaphoxi amaqanda abo. Ngiyazibeka lapha mlaleli ezaleli hora, kodwa ngaphambi kokuba ngiziphethe ngiphinde ngimkhumbuze udaba belihambe phambili. Kucelwa bonke abazobe bethengele oshokolate ngeValentines ukuba bahlephelele laba abangenabo. Ngiyaziguqisa-ke mlaleli obengeze ihora lesihlanu kuyothi makubumbane lesithupha ngiphinde